Kunesilungu esithi show me your friends, I'll show you who you are. Ubani umngane wakho between ubaba uMkhwanazi nobaba uSibiya? Or lo beka best friend between the two, ubani beka best friend wakho? General Mkhwanazi. Hey. Angeneme kahle mfethu. Ngoba indlela owenza ngayo ngathi umngane kaGeneral Sibiya. Uyabona uvuma lokho, uphike lokho. Ukuphika ukuvume futhi. Lama date lawo mfethu bekumele wena uma ufika la. Ukucacisa ukuthi hey ngithathelwa amafoni ngicela ukungabhali istatement. Uyabona nje ngabe uyangicela ukuthi shongo mfethu ngicela ungicelele ku chair bangikhulule ngiye ekhaya. La kusesigodlweni kuyashisa mntaka baba. Angeke wacamba manga. So ngicela ukuthi mhlawumbe awubona uchair masiphuma la, yabona. Nixoxe mhlawumbe uyele ekhaya kababa uphinde ubuye ngoba ayichangeke. Lento evezo umfoka nomvalo isichaqhe yonke lento. Mina ngisasikholwa ke lesi statement sakho mntaka baba. Mhlawumbe awufuna ukuthi uthole linye ithuba lokuthi usibhale futhi. Mekuza ngendaba zama date ngingakusho la ukuthi ama date angekho certain ngawo ngoba angirefer dawo. Ngiyakuvuma ke. Kodwa ngokwezinye izinto and also I take ownership of this statement. I'm not definitely shifting any blame or to evidence leader because the statement was read by me and I signed. So it was an oversight that I could not, and the evidence leader could not pick up, and my legal team could not pick up that how can this one come first? So it was an oversight in the discrepancy of dates because I don't have information with me. Thank you, Chair. Thank you. Ukuthi ish kuningi ngawe mfethu yazi kuningi impela. Ku paragraph 58. You say you decided to record umbaba uMkhwanazi, right? You decided. Ku paragraph 58 of your statement. The same statement says ubaba uMchunu uye watshela wena ukuthi urecord. So ngizama ukuthi impendulo zakho ziyafana nezikababa uSibiya nezikababa uMchunu. Zihlukile ke nokuthi ngiveze ukuthi wena nomngane kababa uMkhwanazi. Yabo uma ubona ubaba uMkhwanazi izwe liyamthemba. Indoda ethi mihle lapho uyibuza ukuthi ubani igama ikuphendule leyo nto leyo. Ikutshela into eqinile ezwakalayo. Wena mfethu siseTharashishi. Sesibuya le Tharashishi manje angisazi sithini. Ngingakuceleli mfethu ukuthi sikukhulule ngempela ngempela. Cela mina ngikucelela. Ngiyakuthembisa ngizokucelela mfethu. Noma siqhubeke ngalesi statement. Siqhubeke ngalesi statement mntaka. Chair, do I respond? Yeah, you respond. On the first question on number 58, I've been not led on this one as yet for me to clarify why I wrote like this in terms of recording General Mkhwanazi. I'm yet going, if we're going to come to that, I'm yet to explain what happened. But with my statement, I take ownership of the statement, we can proceed. Ngiyabonga Shemzana. Bangazitha.